Nginodile emsakazi Zali ngoma bayojabula Awesibingelele ke kwelikamthaniya kwelikaphunga namageba kwemdlovane vukumenti abudla amadoda ngakashina kamenza yaphuza umnaza ngameva kulezinyale ngezengeze kwelikamisa izulukazi lethini ke lobingelela ya uDM sakazi nganza kwethu ngaphansi kwaloko uhlelo Isintu Sakithi kuyona iseza TV ngiyathemba ukuthi bonke abantu basaphephile emakhaya futhi basahlele kahle bahlezi belijabulela ke nohlelo sibonga kakhulu ukuthi ke nithathe isikhathi senu niphinde ke nisupport ngokuthi nibuke uhlelo phinde futhi ningakhohlwa ukuthi nisubscribe nganza kwethu namhlanje ke njengoba nihlezi nazo ukuthi ngiphathele into ekhala kahle into ezonijabulisa ngizoqopha umlando ke namhlanje nginiphathele insizwa siyazi ukuthi ke masikhona ke emhlabeni zibaningi izinto esibhekana nazo zibaningi futhi nezinto ke esidlula kuzona ngiphethe ke insizwa la eqhama ngaphansi ke kwiTsunami Herbs njengoba nibona ke lapha ngwami kukuhle kunjena ke izosichazela kabanzi ukuthi ke isilethele namhlanje bhuda wengikubingelele ngikwamukela ohlelweni ngiyabingelela unjani ngiyaphilela la sikhona mntaka baba umbukelo uyabona lapha ekhaya kuhle kuchithiwe kunje awusitshela mfethu ukuthi ungubani wakabani osuka phi nendawo mina ngusipho Makhubo osuka eNewcastle yes emadadeni iyakhela ila ngikhulela khona ngaze afika khona ku matric ngoba into le umsebenzi uqale nje sakudlala ngoba phela bokunekhamu lasekhaya like ulushukela neBP so manje khona boyinto asekhaya nje mhlawumbe kade kusizakala lapha nalapha abantu ubani obedila nayo ngoba phela ikhehle belisebenzisa kakhulu so manje wona bungasinto ebiyaziwa kakhulu so manje ngokuhamba kwesikhathi ubuka abantu ukuthi baningi abadinga losizo lolu yes then ke waqala ngalokulandelela ke lo ufunda kancane kancane kwaze kwagcina sekungenile ugcina sokuqhamuka izinto eziningi ke Oyensizwa nihlale kanjalo nje ninganyakazi nawo ama products mfowethu ngaphansi kweTsunami Herbs esiwabonayo njengamanje ngiyacabanga ukuthi uzosidayisela wona ukusidayisela wona ke kufanele sazi phela ukuthi asebenza kanjani ngoba siyazi esikhathini esiningi mfowethu abantu besilisa ikakhulukazi kwangisho njalo bayakholela kakhulu ezintweni ezamakhambi ngisho umuntu wesilisa ungathatha amanzi erice okucwenga irice wafaka ebhodleleni uthi nawo umuthi ukuthi bawathenga wonke lawo manzi sitshele mfowethu lama products asebenza kanjani yini umsebenzi wawo ikakhulukazi la kulama product abantu besilisa sifocuse kumuntu osheshe athengena nje melala nomuntu wesifazane abheka kakhulu kubantu besilisa nabantu besifazane bakhona awabo alright mntaka kodwa nje insizweni unenkinga yokuvukelwa nje mhlawumbe uyazi na ukuthi imomela uphume emsebenzini uye ekhaya uyazi ne-stress nje so kumele upake imoto ucabanga ukuthi umfazi uyangidinga kufanele ufike umservice ekhaya manje mhlawumbe ulokhu usapaka imoto ngabe ubamba okuncane la ufike ivese endlini ufit naye umfazi wenza into ecacile ngoba phela imithi kwezokuthandana ilekelela vele kumele nawe ukwazi uyihlangabeza yebo ngoba manje umuntu wesifazane bayithanda lezi zinto lezi khona umama mhlawumbe uyazi ukuthi ubaba ngosama angithinta yabo nawe uyazi uma umthindi uyashesha uchama uyashesha ukuthi ufike kumvuthondaba ingakho sike sibe nomhlonishwa abanye bawubiza ngodonsa lo bawubiza ngodonsa abathi umhlonishwa ukhatha nje la ngaphambili kusona isitho somuntu wesilisa like inqenje impela bese ulala ugcobile mawazi ufuna ukulala naye iviki lonke like iviki lonke nje ungasagcobi futhi la ulala nawo bese kugeze ekseni lapho ke nje iviki lonke mekuthinta nje uzobwazi wena ukuthi cha angeke usaba iqhude nje umdlalo uzothi ukululeka amaqhude sewanquma nje impela la into ekuthiwa iqhude nawe uzobona nokuyithemba yingakho simbiza ngokuthi umhlonishwa umama kuke kube mnandi ukuthi afinyelele kuvuthondaba kaningi yona into ebajabulisayo ukuthi bachame njalo lokho echame njalo angithi ingakho ukuthi ukuthi umama naye uyabothi imizwa iyagoloza naye ngoba phela kusiya amadoda kuphela nenkinga no akakwenzeki so ingakho umama sibafaka nje teaspoon la noma shaya ama teaspoon amabili azowazi naye ukuthi akwazi ukuhlangabeza ubaba yabo ukuze into yabo mebeyenza ibe right ngoba phela
akusiza ukuthi ubaba naye mesedonsa ke umama athatha aphinde umama akhathala manje usekhala ukuthi hayi manje ngikhathele so akusabi mnandi uyayizola ke mbukeli lapha ekhaya insizwa naboko mama kufuneke isikhathini esiningi ukuthi ke kube umuntu oyedwa papa mayabona ukuthi khona into engasami kahle ekamereni bese kuba yena osukuma bese uthola ukuthi umama uthi hayi uyena phela vele wangilanda ekhaya uyena okufanele asebenze kanzima Insunami Herbs khona la wena ukuthi ke izokusiza mfowethu basizakala umama lana ngifuna ukubheka lana mfowethu ukuthi mhlambe ngaphambi kokuthi umuntu akusebenzise kungenzeka mina ngikusebenzise kanti mhlambe mina ngo self nginenkinga mhlambe uyakwazi nomuntu uqale azihlanze kuqala ngaphambi kokuthi asebenzise amakhambi ngoba enye into yabo njengale mbiza le bona ibuke ingamazi wona uhamba kweinsuku iyashintsha usho kanje i-fresh ngoba isase kanje ngokuhamba kwesikhathi izolokhu ishintsha nje ishintsha umbalanyana nje kube ngathi moya uvula ngathi uzwa amahewu yona ke imayilana ukuthi izoklina nje like umokhunywa ngo-detox nje iyaklina ivula imithambo yandisa nesidoda ensizweni le iyona le ebabeke ethubeni ukuthi umuntu akwazi ukubamba nesisu akwazi ukumitha yakwazi ukumitha bese kuthi futhi nabantu abadeda ngemthungu iyakwazi ubaklina kahle bona abantu besifazane ibona bakwazi ukusitshela kahle ngoba babona namahlwile sephuma ngenzansi ibona bakwazi usixoxela indaba ezimnandi memuthi nawe uyiphuzile nje uzosho ukuthi hayi kodwa nje insizwa nazo lana iqinini umuntu usuyaqala i-starter kid nayazizwa ukuthi hawu ebusuku sengivuka ngoba phela yabona ukuvuka ekseni ungayizwa induku kuyahlupha usungasaphilile yabona ukuvuka nje ekseni uzwa ukuthi ku-flat nakusasa ku-flat uyabothi ihlopha yabona bayakubingelela abantu ufuna ukushaya abantu ngoba iyahlupha lento stress umuntu sigcina sesimudla yedwa ungakwazi ukutshela abantu ukuthi nginenkinga kanje uzobuza mfowethu umuntu ukuthi le ndoda ephethe lamakhambi umuntu osebenza ngokwelapha ngokuboniswa ngithi siyazi ukuthi abantu abaphatha amakhambi umuntu othi sayona omunye inyanga ngifuna usicacisele lapho mfowethu ukuze umbukela abone lapha ekhaya hayi mina nje ngiyimi ukwazi amakhambi ahloni ngoba phela ngiyazi ukuthi abantu bese bebona izimanga zenzeka la useyitshela mhlawumbe usuwazi yonke into so yes kanti nje cha thina sikunikeza nje imbiza yokuthi ulapheke uphile nje uyayizola ke mbukeli insizwa ke ithi cha yona nje igxile kakhulu emakhambini singamfoneli sithi sifuna ukuhlola akahloli online akagqilazi online usebenza nje ngokuthi ke asize thina emphakathini esineyinkinga abafowethu lento yokuthi sisabe ukuthi abantu bazothina isebenzi ngoba kukona konke esikwenzayo nakukona konke futhi ke sikucabangayo suke sicabangela ikusasa lethu asingasabiki ukuthi ke siyithinta insizwa sisondele eduze kwayo silibike udaba lethu uma lukhona ngoba zikhona inkinga akwenzeki ukuthi umuntu angabi nenkinga sibuye sidle nezinto eziningi simisithi masiyafika lapha eCameroon hayi inkinga isuka asiqhubeke mntaka baba last phinde siphathe le yokuchatha bayibizwa einsizweni kuba u4 spoon komama kuba u2 spoon uyithi phohlo bese ufaka amanzi awafa enkomshini yona ke izokusiza unenkinga yeinyawo umeqo iqolo einsizweni ke isibuyise nesithunzi ngoba ikakhulukazi le nginokuyikhipha kumuntu mhlawumbe othi nje cha ngempela yabona ngithi ngifaka noma sithi uyagcoba la urand 1 kodwa manje ungaqali upick up as njengabanye njengoba njengabe kujwayelekile so manje lana ke uqala ngayo uma ukuyishaya lembizi izokusiza ukuthi ibanga ngempela uma ugibela na uqala ubuka ukuthi akusafane angisasile la qhude lele kade ngiyilo ngoba la vese yabona uqala nawe usudonsa nawe uyazizwa ukuthi ngayidlula igeji yami manje akuseyona igeji yami lesengiyawela neenyawo nje moya ezwe ukuthi zibhlungu ushalana niqolo uyalizwa uhlezi inkenkethe umfowethu sesiyazi baningi abelaphi bendabuko abakhona abanye bathembekile abanye abathembekile ngamakhamba akho yini le engenza ukuthi umuntu akholelwe kuwena noma asuke kulo muntu ade ezomsebenzisa azosebenzisa amakhamba akho mina special nje ngasho einsizweni ngoba nginama group ukuthi umuntu la athenga iproduct abuya azofakaza ngayo ukuthi uthenge as long nje igroup yeinsizwa nabesifazane sikhona ukuthi abesifazane abathanda ukukhuluma kakhulu yes bayenza bona kuphela bona noma bexoxa kodwa abafuna kuba more deep kodwa ema group lawo einsizwa iwona ngakwenza ukuthi ugijima uzothenga ngoba kukhulunywa ngento ephathekayo ukuthi nami ngithengile kwenze u1 and 2 ngathenga kwenze u1 and 2
noma mhlawumbe sikhuluma into emoyeni engenabo ubufakazi ngoba sebebaningi abantu abahowaka njengoba kade ngisho nje ukuthi umuntu angathatha ngisho amanzi right awafake ebhodleleni sowathenge isiphuthumo angijabona njengabantu abako Kapa kuphi uyakwazi uma usuthenga iproduct ujoin igroup yami usho ukuthi madoda nayo iproduct ifikile noma usu-odile ungena egroupini sengi-odile usho nemphumela futhi nemphumela silindile phela ngoba siyazi into esiyidayisayo ukuthi sidayisa into enamandla mfowethu ngifuna siveze yonke ngiyayibona mningi mfowethu ngoba inhloso ukuthi sibanikeze ngoba banenkinga bayabuka nje lapha ekhaya banenkinga sibanikeze bonke imbiza isa-odwa kuwena noma ikhona mhlawumbe indawo la oyibeka khona osebenzela khona zi-odwa direct kodwa ngiba ne-shop kuSmith la abantu abapick up khona ama-order ikakhulukazi umuntu mase khuluma ukuthi ufuna umuntu ohlala around eThekwini ukuze noma uthiwa akangifici akwazi ukuthi kodwa i-product akwazi ukuyifica yona nezola ke nganza kwethu khona nje phakathi la edolobheni la sizinze khona njengoba nathi sikhona ke la eThekwini ke uyakwazi ukuthi ke nixhumane ke nayo ke insizwa nifike ke nizoyithathela nje yona ke imishanguzo yakwa Insunami Herbs sikwazi ukuthi sisizakale siyanxusa ke siyacela abafowethu ukuthi singafeli ngaphakathi makuthi lolu lwazi oluthola namhlanje uyabona ukuthi khona umunye umuntu futhi engakwazi ukuthi lumsize siyacela ukuthi udlulisele nakuyena nganza kwethu ngoba mase siphetha umfowethu uzoyishiya ke inombolo zakhe nayo yonke ke indlela ukuthi uxhumana kanjani naye bese siyaqhubeka sibonga nje ukuthi ke nibe nathi insizwa nanoyintokazi kuningi sakuphethe njengoba imshanguzo imingaka lana sibuye sibe siphethe u-RS wenzani uma ukhothile ngalo suku lomcimbi ukhotha 50 spoon ekseni nasemini u-RS uzowenza umzimba wakho ushisa yabona umama mombamba menhlangano noma nayo uthiwa udliwe umama nizwane ni connect ukushisa yabona phela uma ungathinta umuntu umuzi uthi uyabanda awube nawo umdlandlo owanele so manje umuntu mokhothile umuntu wesilisa umuntu usuke yabona kumnandi ukuze uthiwa umnandi mayiqedwa nje athi kodwa ayiwazi wakunika kamnandi mamela yabona if umuntu wesifazane wadilika wabe unyawo olodwa wangasho ukuthi umnandi wangakubamba hayi nawe uyavela ubona ukuthi hayi yingakho abanye bazibebuza ukuthi ungizwe nginjani la awubuzi hayi usuke sefuna kudlalwe ngayeke bebuza ukuthi ungizwe nginjani ngoba sefuna intombazane iqamba manje ngithi hayi umnandi ungekho mnandi kumele ikhulumele yona izwe ukuthi hayi namhlanje ubaba ugijimile impela lana into kanjalo bese kuthi uMD umdumbulo wona amakhambi esintu ngahlanza nomdumbu into esiza ukuthi induku iqine ishintshe no size ngaleso sikhathi leso kodwa khona yona uyiprepare kusasele 2-3 days ukuze uhlangana naye umama ayizigcwala lapha bona athi awu kodwa baba namhlanje hayi uyithathe waphela ungobese ngimazena lo size ngeke ngayibona lento kanje ngapha ngoba bengisafuna ukugxila lapho kutheni ngempela ikhona yini ukuthi kuyenze ngoba sike sibone nala emaphepheni kuthiwa umkhulu sanduku kuyenzeka lana yabona into emele icaceleke ngaleso sikhathi khona moyidlela every day uhlezi vele isimo sakho si right uhlezi nje usemndlandleni akusi angeke ngithi ngoba phela khona abanye bathi permanent angazi bakhuluma ngani ke angeke ngigcile kulezo zinto mina le product le if uyidlela yona daily moya ensimini umama uyofika kutshela ukuthi namhlanje ngathi uyangiroba lento isivele igcwale nje ingasaphefumuleki nasemaceleni niyayizwela insizwa ningaloni nikhulumela phansi nisondelani nje bafowethu umama ajabule nehlise kancane nasotshwaleni madoda kunjalo ngoba phela enye into endaba yocansi vele abanye ukuze baphuze kakhulu basoke bebalekela yona le ndaba exactly umuntu azi ukuthi kuthiwa uba strong medlile yabona umunye uzomuzwa ethi angisaphuza kakhulu since eseperform yabona mo perform yabona indoda meyikhanyela okanye ivukela isithunzi nawe uyazizwa manje ukuthi hayi kukhona la hayi manje noma uhlele endlini ngoba ubuka nomama lo oshade naye endlini ukuthi hayi ngendlela osuphakelwa ngayo akusafani naqala yes respect osuyithola ayisafani nasekuqaleni ngoba ingakho sike sigqugquzele kulama group lawa kunawo ukuthi no
the more uphefuma kangconywana nesithunzi sakho siyabuya usukudle inyama ungazi ukuthi uyithengeni kuthiwa noma ingane ithi thinta iskipper sakho kuthiwa isababa yes uthi uhloniphekile isithunzi sibuyile ekhaya ngoba hayi ukuthi undlule emgwaqweni ingane yakho nayo igqoke iskipper sakho uyabona ngoba sekuyazi ukuthi ekamerweni lashona nje ilanga ziyenzeka izinto futhi ngakho ngisho ukuthi mawubuya endlini yabona umfazi mase kwazi ukuthi cha usuphethe lento ayifunayo ufica yonke into isi-ready ngoba kuyaziwa ukuthi kuzubaba sokulindelwe wena ukuthi namhlanje ke uzovula lephi ivesi asibuyisa isithunzi weinsizwa sibuyisa isithunzi komama siqhubeke sihlonipheke ingane ikwazi ukuhlonipha ungathi uyafica ekhaya ingane idla ngespoon sakhe ayisekho nje lento yokuthi ispoon sika baba engane zakwethu lana ke sibe no MV umvusa wona ke uma uqonda nje nokuqinisa nje into kuphela ime ithi impo ukuthi noma ngathi usuchithile usuchamile kodwa iphinde ibuye kodwa nje isheshe ibuye ngoba iyonto eshaya abantu abaningi ukuthi once washaya u1 useyazi vele noma muthi hayi noma sengayo washaya noma sengavuka gqoka ithatha yogijima ngoba ayogijimela uyazi bese usefile kusasa noma nini yabona mhlawumbe mfethu ngifuna ukubheka la ukuthi njengoba amakhambi ekhona athatha isikhathi singanani ukuhlala yanakala wanakala ngoba phela omunye umuntu uzoyibuza ukuthi mhlawumbe nje umuntu wami esebenza kude efika kanye emva kwenyanga embili ngizoyithenga lo mshanguza kanti mhlawumbe uzophinda uphelelwe isikhathi no ngoba amakhambi acishe afana namaphilisi amele ahlale endaweni ethanda ukuphola angeke ufike ngoba phela abanye bake babhince naseyimotweni endaweni eshisayo angeke ulinde imoto ihlalela ngene usuku lonke angeke ulinde ukuthi lento usuku uyivalele ngaphakathi izoqhubeka ibe njalo ngoba namaphilisi abawasuggest ukuthi angahlala endaweni ekanjalo yebo mntaka so endaweni mohlala ube nje endaweni epholile usuku right mase kutshela usuna 2 days usuyaqala uyachima uyayilungiselela nje ukuthi ayimefika uthola into le ayilindele vele mfowethu nanga umuntu la uyazi igenge eningi iyafeba angizolibeka nje ngembaba igenge ihlala emqashweni ishintshe intombi usuku nosuku ngabe mangusebenzisile lo mshanguzo ukuthi induku iqine ngilale naye lo siqede ukuthi intambama kuphinde kufike omunye kusafanele ngiqale phansi ngilo ngiyikhotha noma isaqhubeka la igcine khona iqhubeka la igcine khona ngoba yabona nakhona ukugula kwamadoda kuhlukahlukene ukhona abanye mhlambe even angayisebenzisela lebhodlela kuphela thothi nje nakasena akazizwa yabona nje mayithintele la uyazi ukuthi kuhamba one way omunye uyazazi ukuthi kusamele simtreat ishukela iBP uyabo futhi omunye vele kusamela adle zonke ikhambe ngeliphethe yabo ngoba abafana ukugula kwabafana ngabe mfowethu ikhona izinto engafanele uyisebenzise mawusebenzisa lemshanguzo siyazi mfowethu amakhambi ahlukene kukhona izinto engafanele uyisebenzise mina noma uthi ndiswasho kimi ayikho into ezothi hayi lokho ngoba usuwenza ukuthi awusathindi la na kwi treatment mhlambe ngithi njoba sisha abantu banezigulo engafani mhlambe ngidlela yami nje treatment yokusangana kwami mhlambe ngithi ngiyafika ngisebenzisa amakhambi kufika kuxabana angithi ngakho ukusuggest ukuthi at least ushaya treatment yakho le yesilungu undlulisa isikhathi esithizeni then khani usungena kulezi ke ungavani umix ngoba loduma ebhanoli ngoba manje angeke sazi ukuthi umixa sokuphuma isiqhushumbisi esithini yabo mfowethu angazi ngizobuza lo mbuzo kuyenzeka umuntu athi mangenza ucansi iround yami esithathu kuyaba u30 minutes ngiyalinganisa basho kala angazi lelo washa sokucuphile lisuke imali athi ngiyawenza 30 minutes ngingena lutho okushuthi ngenzeka kube khona umuntu oshaya i-hour manje esebenzisele umshanguzo phezulu kwalo 30 minutes wakhe uyabona lana ngoba ngisho nje ukuthi le bhodlela mhlambe ungakhafu uyachama sekuseni la umshawushilo zonke zikeni if nje uthola umuntu vele othi cha mina ngikhathali woza hayi impela if nawe impela likusebenzela kahle ungakhuluma ukuthi hayi uze wakhafula ekseni nakhona futhi bengasatheni nakhona sengilo ngithandazile ubiza yonke into ukuthi hayi ucabanga nabakudala ufana usabathe uyahlanganisa ngiyafana nje so nje le bhodlela umhlonishwa ngempela futhi uyahlonipheka ngempela isithunzi siyabuya webafu ngiyayibona kwesiqhubeke zikhona ikhafulo la bayakhafula abantu hayi khafula kipha bayakhafula abantu uthi ngo12 ebusuku uzindoda hayi isikhafula hayi angifiki lapho la mina ngiphathele nje umahlanyisa lo
umahlanyisa ke lo mgcoba endukwini musungena kumama uma umahlanyisa ke ilozo wenza umama uthi mongena nje avela dede achame yabo awanyakazi awakenzi lutho akaqhushalazi lokuqhushalaza kwenziwa zinsizwa gomfi la beqhushalaza noma mosasaba uyakwazi ukufutha emnweni uyomthinta ngawo umuntu uyakhahlela ibhakede uyakhahlela la ngoba phela ngithi vele mfowethu asohloniphisa vele into ejabulisa kakhulu abantu besifazane ocansini ukuthi bachame nawe futhi mawusuyochama uzwa kahle ukuthi yabona ke namhlanje ngibe indoda ukuthi nje phra la ngaphezulu futhi nje ngaphezulu musuyongena ngoba abanye ama-product ami amakhaphula amanye bawathenga bawasebenzisa ukuthi bangabi nenkinga futhi yes ngoba phela isisabo ngoba yabona le break umama nabo bakwazi ukuthi chope bebodwa bese meza kuwe hayi impela ubunandi obuzwayo futhi noma kuthiwa ubujwayele ukuba iqhude uyabona ukuthi hayi namhlanje kunomehluko ngaze ngadonsa kanga ungagcobanga lutho uthamba ugcobanga wenzanga lutho kodwa ngoba umama usebenzele spray angithi sesikhuluma la ngokubambisana naye uyathanda ukuthi nijabule noma so naye wathi uyaphume ngapha zame naye ngoba naye akazi ukuthi mhlambe nawe uyazama yini ngoba manje nawe uzobona uba ukuthi namhlanje mama ngadonsa kangaka nje ngoba iyamsiza kakhulu naye mothi umama naye uyena ojima eqala ngoba phela ngoba nihlile babili endlini nayicabangelana induku kunjalo khehla kunjalo omunye uphuma ushonalele nomunye nawe kodwa inhloso yenu yini i1 ukuthi omunye ahlale la endlini mhlambe webafu ngifuna ukuchecka la nanga umkhulu lapha ekhaya una 80 uyabuka uyabona ukuthi sashonele unkosikazi baze bewathatha nendlela abashona ngayo ayiqondi ufuna ukuthatha isinqanakazana nje azosondeza eduze sisobhe abantwana sibhekene ekhaya namafa una 80 le nduku angayisebenzisa noma zonke lezi ndukwela angayisebenzisa umkhulu angayisebenzisa impela ngoba mina yabona okay athi ngichaze nale yabona especially njengale umachamisa lo wona uhluke ngani lapha lo umongo ukushisa kakhulu yabo usukezwa ilangabe ukuthi la umachamisa wona uzoqoqa izinyama yabona makuthiwa mhlambe ebejwayele ukushaya umuntu onento engakanani enkulu labafowethu kodwa wena musufika la necikicane uzowuza uthi lokhu cikicane namhlanje yazwakala kwaqushalaza lo namhlanje ucicicane uyazwakala la uyezwakala uzowuzwa ukuthi cha namhlanje ena asheshe afike kuvutha ondaba naye azizwe ukuthi cha namhlanje ngiyabonga Mr usebenzise zinsizwa nanentombi ningabulawa indlala nitholisene yahlukana ngenxa yokuthi anisa enjoyana anisajabulisani kahle ekamerweni zikhona izinto enganisiza abafowethu sondelane kuyona Insunami Herbs nikwazi ukuthola izinto enidingayo lona ke ilo khiphe recently ubabuza ngomhayiza abanye ngoba akazi mhlawumbe kumele umvalo umlomo noma kwenzakala ushuthi mawuphezulu kwakhe nje umayi kufanele udlale ired nje kube sebria angeke achaze ngoba even noma kuthiwa ngoba mina ngibuye ngithese nakubantu besifazana like umombuza ifeeling naye akayazi usuke wakhe nje umhlaba yedwa kanti la neglist kuyachazeka ukuthi lokuqala usuke ushisa bhe uyakuzwa lokushisa lokhu okuyikona okumenza ukuthi asheshe achame kanti uma achamisa uyeza ukuthi hayi manje yazi isiqoqeke kamnandi babuya yizwa kahle yabo kodwa manje lo umhayize abatholi ukuthi yini kodwa bona bayathola bazizwa ukuthi hayibo content ngiqhusha kulandelana yabo bafowethu nawe ingane zakwethu nawo bafowethu uzani kwiTsunami Herbs nitholele bafowethu umama Jabule ekamerweni singalosi losiqhushalaza into engekho uzuqamba manga ukuthi umuntu akashefile umzwa kahle ngoba ashefile singadlali bafethu ngengane zabantu kube yithina esingayinakekeli ukushefa kwenza ilutho ukuhlala ngaphandle asidleni abantu nansi eminye ngiyayibona la bese ke lona ke usiza kakhulukazi kuma piles nama ads usuku uhamba lo omunye khona osuku uphuma nawe oyigel wokuphuphuthela futhi umshutheke ngemuva ngoba phela kokusinye isikhathi nayo indokweni inokubangelwa ukuthi izinto nazo ngaphakathi ukugula lokho khona mhlawumbe manje nawe uyabona ukuthi cha ngathi iwona ngoba phela mase iphume ngaphandle nawe wasuke sekuthusa vele umqondo usuke vele uyalimala nje
kakhulu ngoba bese enduweni once ingqondo yalimala kusuke ngeke senzeka ukuthi igazi lonke lisuke selwile nawo lo ngubona ngathi insipho yokuwasha iwona ngilo ochatha lo olo oshaya inyawo umeqo ugcina nje insizwa right bafo nanga umuntu la uthi mhlambe ngiyalinganisa nje kade edlulele umntwana emhlabeni noma ngilale nomuntu odlulele umntwana mangithi ngihamba into zami elungu kufanele ngisuswe kufanele ngigweze uhlangothini olunjalo uyangena kubantu kanjani hayi mina angifiki lapha usagcina nje kulabo ukuthi nje bazalisane bande bazalisane iwasho zami ikakhulukazi zifocuse ukuthi uthandeke nje ukuthi moqhamuke ebantwini yabona ukuthi umuntu meqhamuka bavele bacasuka abantu banyanye bashintsha idirect abantu behleli la sisiyasukuma kodwa awazi awushilo lutho awutshelanga umuntu awukhuluma ngalutho kokunye mhlawumbe umuntu ushadile nomyeni wakhe usebona uyamboxa uyabo so mayingakho kubalekile ukuthi umshado yakhiwa nje impela hayi kancane kufana nendlu zibe inhle kwenziwe into eningi kuyona yabona nje lesi esipinki siyasiqala nje sicleansise kahle lesi upinki umapinki amaze kahle nje impela even ukuthi mhlawumbe unenkinga emsebenzini khona umuntu okumise nje kabi sike simqhelise ukuthi simqheza ndlelani ke nami ngiyozwa ngami usuxoxa ukuthi yazi lo muntu ade lokunjalo mengingena ngicabanga yena ngoba phela khona ukuthi uyasebenza uma ucabanga emsebenzini ukuthi uyongena kunalo muntu nje okumele ngedwa nje usabathe ushona lena uqondane nje nayo iphutha lelincane lenze libe likhulu lihlale kubelungu manje so ingakho nabantu abathandanayo ngisigqugquzele nje kakhulukazi ukuthi besebenzise indoda ingakubuki noma umuntu wesilisa khona nje bahlule ukushela nje meqhamuke entombini ziyabaleka sebe baningi la ethupheni manje bona ngcono moqhamuka uyabona ucela uxolo uyinsizwa kuyajabulisa kakhulu uvuqama maka nawe uzokubona ukuthi cha uhappy exactly ugezekile intombazane nje ithi ayicela inamba nawuvula ubona ukuthi awuda Nkosi yami ngiyalingwa sathi uNkulunkulu ngamthekela ngisho ikhokhi ulala uvuka lokhu uyibuke lento ene uthi uyaxoxa naye ubone ukuthi hayi ngoba nakho ibiyenzela still futhi isaselapho niyabona ke kanza kwethu ukuthi ke bafethu asikezeni sibeni bahle izinto zethu uqhakaze bafethu singathi sifika phakathi kwabantu uba nesidini singasazi ukuthi esani akwesigeze siyithande nje sabantu sinuke kahle sazi ukuthi futhi noma sibukeka sibahle ngaphandle kodwa nasemakamerweni asiqhubeke futhi sibe bahle sibe nalo leli ke lokumthinta umuntu ke izida kukhona lo mama lele lensizwa ukuthi umama momthinta kumele achoke ukuthi wangithinta kanje manje yabo lona nje ukugcoba nje ezandleni ngenkathi nixoxa nje ubumthinta nje ngoba futhi lona kuneyinduze sibambelelo ke uma sokuthi nezwa seseniyenza inkonzo uyakwazi ukugcoba nje la kunenkathi nihlangana contact i-contact yenu ubona into ongakazi uyibona yabo umuntu umbone eqhaqhazela umbone ukuthi hayi namhlanje umenzenye into ke namhlanje ngizwa bafu ukuthi mawumthinta bangalisebenzisa yini abantu abasashela ngoba insizwa hayi ziyathanda mangumuntu ngisamshela ngingakwazi ukuyigcoba ngihambe nje ngimthinte angithi phela lana ukuthi abantu kumele ba understand la le bhodlela ukusebenza kwalo isibhetha kumuntu abone unentokazi mhlawumbe uyazi ukuthi isebenza nje la nawe ngene lokhu uxoxa nayo yabona ngenkathi lokhu uyithinta nawe lokhu uyibuyelele ingqondo yami iregister ukuthi hayi man azazi nje makufika lo muntu kunento eshintsha kuno isimo sami sokuphila siyashintsha yabo enevese uma uthi nine contact omunye kumele akutshele ukuthi cha kunento kumele siyiqedele manje ngoba manje lokufika kwakho njalo khona into isho ufuna ukuthina yabo inkulumo yakho kumele sengathi ungasheshe iphele nje la ngoba lona cha linamandla ke umuntu momthinta ngalo noma engayimisela ngoba phela endlini kakhulukazi le induku zami ngi-encourage nabantu abashadile nje kakhulukazi ngoba kukhona abantu abangasabathinta abafazi inhlobo umama uthi uyamthinta futhi izathu ezinye zibangela ukuthi umama usuke esazi ukuthi wena vele uyayibhedela ayinto ngithintela yona yikho ngoba ingakho abanye befika kimi bayasho ukuthi umama mekuyamthinta
usho ungibuza nje umbuzo wodwa ukuthi uzomchamisa yini. Yabo. So manje mawukwazile ukuphendula lo mbuzo khane melondlula shuthi uma awuphenduli okanye uthi akusafana mama shuthi awumthinti. Imshado ihlukene akusaqhutshekwa phela ngoba awungijabulisi Futhi uzohlalelana. ngoba phela ile nto leyo abanye bagcina sebazi nokuthi umama uhamba ndawo thizeni uzajabule. Yeah. Kumele akugwene lokho ngoba uyazi usabonga nje igama lokuthi ngoba usalala la endlini kusibusiso. Usasesibusiso kona lokho kodwa ebazi ukuthi kunezinto ezenzeka ngale. Mina ngoba ngisho ukuthi le praying ngokuyibeka kwazo i-respect uyayithola kakhulu. Uyayithola nje impela umuntu ubuyele emgqeni futhi kumele ube nomthetho. Mongafuni ukuthi ayithinte ifoni yakho kumele usheshe ukusho lokho ngoba le nduku yothi mase imisebenza kahle ayisebe ile nto oyifunayo kuzobe sekukhala wena mayiseqhubeka sesenza izinto umjwayeze zona. Ngoba manje wona umuntu esifana nomjwayeze ukuthi ifoni yethu ayi uqala inkinga ubese uthinta lamakhambi lawo then ke shothi vela awusena secret usazokwenza adluleleke manje usuzogada ngalendlela lexakile. So manje kumele ingakho ngisho ukuthi kumele ube nemithetho wazi ukuthi awuyifast kakhulu nawo. Naye umuntu uyamhlonipha kodwa futhi nawe wazi ukuthi uyayivikela ngoba bese kusebenza le nduku lezi angeke ube mnandi impela. Bantwana niyayizwela ke kanza kwethu ukuthi cha bafowethu kwesikwenzayo asibeni namabanga abantwana bathixo lunga nje nepeni nephepha lapho wena ukuze uthathe inombolo mase siphethe ngoba ngiyacabanga ukuthi njengoba ubuka nje uyanikeza isikhathi kukhona ozosizakala ngakho. Bese ke siba kumama sinalo okubenza ukuthi impela kube uthimthaqa inkomo ibuyele esimweni isuke nje uvaleke kamnandi utata na usukeza uthi hayibo namhlanje ngidla ini vele ngoba phela angithi manje isikhathi esiningi sebesebenzisa ugwayi wamakhala badli angisokubeka ngembaba badli idosha insizwe nekhandile eliyelo basebenzisa lona kakhulu okusho ukuthi esikhundleni sokuthi babasebenze lento ezobagulisa ibabangele zonke izinto engasile ababuye abeze impela kumalilisa impela phela kumnandi ukubona nobaba naye ukuthi uya enjoy like lento ayenzayo uyayithakasela uthi ulifaka nje ubuza uthi hayibo uya kancane mama wenzani phela kumnandi nawe uthi awuthi mama ungenzeni namhlanje ubekile uyadala uNkulunkulu emadoda yo ingakho abaningi besifazane bayihambisa kanje bashaya kube ikhombo kusuke kuyibhomu bese ke bese emgcwasela kakhulu ka add kodwa ke add espresso sodwa then hayi ikhiphe bafo ikhiphe ngoba bayafona ngiyacabanga ukuthi bayafona manje uyisasa yabo so manje mokule combo for abantu besifazane neyiwasho cleaneke ngoba phela even noma ungamnandi sometimes kodwa if wagezekile awube clean ngeke ufike upende odongeni olungcolile lithi ngoba manje yabona ilokunja umuntu ekuza ukuthi wazomnandi umuntu kodwa manje kunalento lesalayo yethi igazi lakhe ngathi limile kodwa yena umnandi ngoba phela isithelo lesuNkulunkulu yasibe yazi wemfowethu ngiye ngithi mina ngcono kube uNkulunkulu lesithelo lesabantu besifazane uthiwa nje sidayise izitolo nje sifike sisithenge ngoba kwesinye isikhathi nje obusho nje uyaba mnandi omunye kodwa mayisehambile usho ukuthi isihamba lesidina umuntu akagezekile yabona nje iwash uma iclean kahle naye yabona kunzima uthi umuntu esifazane ngathi uvakashile umuntu asakufonela akasasho nokuthi nje ayi usukuleni belunjani angithi nabo ingakho ngibakhandela into evese yokuthinta nabo ukuthi mayifikile kuwena akakuthinte kube mnandi ekhaya mayikuthinta kuze ukuthi nawuze ukuthi hayi yazi izandla zakho manje zigangile lezandla lezi mfowethu ngifuna ukubheka la eminyakeni ngithi ingane zami ayisephatha amafoni 16 years uyabuka njengamanje lapha uyabona naye imithi awukalele eminyaka ukuthi umuntu ongakanani ongasebenzisa imithi futhi ngicabanga ukuthi kuhle kube umuntu osolwazi ucansi ungasuki nje vaginal uzothatha imithi la lenze yonke into la ngoba ungcono lawo umuntu osayigulela lekhe ngencane kakhulu egula ke ngoba enye into isifuba nje impela umuntu oxakwe isifuba mhlawumbe usebenzisa spray le bhodlela leli
liyasiza liyakwazi ukusiza nomuntu othi cha inhliziyo yami ishamawala ngathi nje qhamukisa itha sakhe manje uyatatazela umuntu ohlezi njalo noma mhlawumbe emelele ebusuku kuyaziwa ngo12 ukuthi hey usibani banike usumele azophethe bamphephethe ngezinto uyayibona mfowethu so manje ukhohliwe unenkinga ke lo muntu manje ngakho le bhodlela leli lizowazi impela ukuthi limsize nje kakhulukazi mfowethu ngicela ukuthi ngelinye ilanga usihlanganisele imbiza yokuqeda ukukhona bayahonqa abantu besifazane bakhutula ikhumba zingane kwethu niyabona ke bafowethu ukuthi sihlanganise kanjani ngicela ukuthi nje bafowethu ningalenzi iphutha mawuqeda nje ukubuka le interview uthathe inombolo bafowethu niyithinta insizwa nisondele eduze akukhathalelekile ke nangoba noma ngathiwa ukephi ne South Africa mfowethu awusitshela ukuthi abantu abakude ama products akho bathumelela kanjani umuntu okude useKapa ukuphi wena nje mose usichaze ukuthi ukuphi ngendlela sikutshela indlela elula ukuthi sikuthumelele impahla especially imbiza kune khona company siyisebenzisa ukuthi okay ngoba kukhona imbiza mothi cha ufuna lama product amancane futhi kube khona nenye indlela kodwa siyaxoxisana mina nawe ukuthi yes ingakho ngisho ukuthi laba beyinsizwa mose groupini yeyinsizwa nale besifazana kube lula ukuthi okay ngithengile nayi slip uprove then into yakhe iyafika uyajabula ene ukubona ukuthi okay nawo amandla lezi zinto bekuxoxwa ngayo ngoba phela ukukhuluma akufani nokwenza mfowethu ungathenga ngisho ibhanoyi ungashada ngisho no Rihanna uhleli la eSouth Africa ushada no Rihanna ngenxa yomlomo zingane kwethu niyabona ke bafowethu okuningi ke seniyokuthola ke kuyona ke insizwa mase nixhumene naye kodwa ke thina sikuthembisayo ukuthi sohlezi sikulethela okuhle naye njengoba sesimlethile phambi kwenu sikulethe ngoba sikholelwa ekuthenini uzonilethela izinto enidinga ngaso ke isikhathi bafowethu asinenzele phansi nanisenzele phansi mfowethu kuze abantu baqhubeke bakuthinte ingcingweni mfowethu akawusiphi indlela otholakala ngayo ukuze nje bafana bagalakadele kuwena bagcwale phakathi inamba engizayisebenzisa ile yami 074 444 7854 asibaphindele mfowethu 074 444 7854 iya WhatsApp iyafoneleka yafoneleka bese kuthi ku Facebook kune page engiqeda ukulenza nje libhala Insunami Herbs then uyosubona ke neminye imikhiqizo yonke nje iphelele mfowethu mhlambe unathi isikhathi ongafonelwa ngaso ufonelwa noma nini noma mhlambe mawe washa u9 umama usuke sekubekela nethawulo elinechophe elino 500 elimanzi khona kuye kube ngconywana ngathi ugcine ku9 isikhathi esiningi nje ngisisebenzisayo yizo phela abanye kupurukutsheleke kodwa ke ngoba phela umsebenzi uyenzeka omunye athi uphezulu komkakhe ayiyayibona lenkinga athi awuthi ngifone manje nangu mama la umisa amanqondo la umile ulindile ijonga ukuthi alibuye ijonga libuye nangu umesulele angenjengoba sila eThekwini nje kuyabhukwa kwenziwa yonke manje awukwazi uzolala namakhosikazi ethu manje angeke uze uthi awusebenza umuntu akutshela ukuthi ngila kule ndawo lena ngicela iproduct especially ngoba veze ngila edrobheni phakathi so ayikho inkinga ekibe khona umsebenzi uhlezi kuyasetshenzwa nje neyizola ke bafowethu ngicela ukuthi insizwa ke sithinteke kuleyo nombolo bafowethu ke njengoba echazile ukuthi ke u9 usuke kuyisikhathi naye athi sokuphumula naye nomndeni bakwazi ukuthi ke bakhululeke siyacela ke nje bafowethu ukuthi singaziyekeleli singazibukeli futhi phansi lenkinga onayo omunye unayo sukuma ke nawe uyoyilungisa bafowethu sijabulisa abantu besifazana empedeni imake baba ngifuna ukubuza ukuthi noma bangayisebenzisa le imbiza lezi zokuthi umuntu ashise noma ngashaya noma isiphi style kunezitayela ezintsha manje zocansi noma isiphi style iyasebenza noma fanele abe ngaphezulu ngathi abantu abasehlathini leke ngiyaqala yayitheza ngekho na romance uhamba isitimela kujaji ubuzukuzuku hayi istyle asisho lutho as long as egazini nje umuntu uzobazi ukuthi cha hayi into engizoyikhipha la iquality kube kumnandi ngizomshiya uzobe happy uba umama emsebenzini asho ukuthi hayi baba umbonile ukuthi ujabule nje ngoba la into esokuyifuneka mawuze ucanza ukujabula ngoba sisho nje ngoba siphinde sikusho ukuthi insizwa once wavuka ekseni wangalizwa uzwa ngathi ufile vele kodwa manje uyabona futhi mokulandelana izinsuku ke ila uqala ukubuza insizwa ukuthi madoda kwenzakalani angisayizwa phela hlula amadoda kuyabikwa zinganza kwethu akwesibonge kakhulu ke ngethuba enithena sipha lona sathembisa ukuthi nakanjani silokuqhubeka sinilethele okuhle mina ngikulindele njengamanje kunini ukuthi ke ngizwe ngayo ke insizwa ukuthi cha hayi seniyithintile bafowethu nakwazi ukuthi nisizakala uNkulunkulu wemkhulu
aphinde siphumelelise bafowethu ezifisweni zethu sihlale nje emakhaya siphephile. Siyabonga.